NgoNhlaba uSifiso Mkhwanazi waya kohlolwa ingqondo ukuthola ukuthi ingabe akasona yini isigebengu esiyingozi. Ngesikhathi ijaji likhipha isinqumo namhlanje lithe uMkhwanazi unesihluku akakufanele ukuphila nabantu ngoba abesifazana ababili ababulala babekhulelwe. Two of the deceased were at an advanced stage of pregnancy, and this was clear from observing the development of the fetuses from the pictures that were taken at the post-mortem examination. Inkantolo ithe uma esechithe iminyaka engama-30 yesigwebo sakhe kuzomele eyohlolwa ingqondo futhi ukubheka ukuthi akayona yini ingozi emphakathini. I-NPA ithi isigwebo senkantolo siyisibonelo esihle emzamweni yayo yokubhekana namacala ayamene nobulili. Cases of gender-based violence undermine the integrity and honor of our country, and as the criminal justice system, we are up to the task of ensuring that the perpetrators of these heinous crimes are removed from society. Indodakazi yesinye sezisulu zikaMkhwanazi ithi isinqumo senkantolo sibe nobulungiswa. I don't know why did he kill my mom, or what was the reason or the purpose that he killed my mom. I'm not ashamed of what my mom was doing because I am what I am today because of her. uMkhwanazi walivuma leli icala lokubulala laba besifazane phakathi kaMbasa noMfumfu ka-2022. Izidumbu zabo wazithukusa esakhiweni lapho kusebenzela khona uyise ukulungisa izimoto. Phakathi kofakazi kuleli cala kwakukhona noyise owalandisa ngeinsuku ngaphambi kokutholakala kwalezi idumbu, nalapho athi khona imigqomo yemfucuza yaqala yanyamalala kwagcina ngephunga elibi kulesi sakhiwo. Izinhlangano zomphakathi ezilwisana nodlame oluyamene nobulili bezikhona ngaphandle enkantolo sibhikisha. Kusenjalo ecaleni lokubulawa kaSenzo Meyiwa enkantolo ephakeme eNorth Gauteng ePitoli owenza uphenyo ngokusebenza kwezibhamu uRetta Grobler utshela inkantolo ukuthi wathola ukuthi inhlamvu eyatholakala endaweni yesigameko la okwabulawa khona uSenzo iyahambisana nesibhamu umbuso othi satholakala kumsolwa wesithathu uMthobisi Mncube. Lieutenant Colonel C. Mangena came to my office with a case file requesting a microscopic opinion regarding the following exhibit: bullet and test-fired bullets. Icala lizoqhubeka kusasa.